Malita sekamadoda enuwola yathanda yini swaye. Malita sekamadoda ikhaya alishintshwa akaze ngibone umjojovu ekhehla abantu uphuma umusi lo ngaza plus yodwendweni yethiwe na Hayi wengane zakwethu ngiyathemba nizwela nonke le clip la khona umacingwane ekhuluma inkulumo yakhe, kodwa abantu abaningi base bayithatha le nkulumo bayamanisa nokuthi-ke njengoba izinto zinjena phakathi kwakhe nomnumzane uJacob Zuma kumongameli weqembe umkhonto wesizwe laphana ukuthi-ke engathi ibheke kuyena le nkulumo. Mhlawumbe nakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, bona ngathi ibheke kuyena le nkulumo noma mhlawumbe beyikhulumela okunye nje kuseceleni laphana ungizwe emculo. Asivele sihlane comment section ngitshela ukuthi mhlawumbe uthini lwakho uvo ngalolu daba.